Wena lo faka ingane umnyaka. Lolo. Uyangibuza. Wonke okudlala esikoleni samasifunda. Abantu basesikoleni samasifunda. Bapilunga mina. Yenza umsebenzi wakho ngifana nomsebenzi wakho. Else uzoyisola nomfazi mina wakho. Waze ngikuthina. Yazi ngiyakubona wena ucabanga ukuthi unamandla kunami. Elela ke nje. Angeke uzungenze lutho. Hayi. Uyazi ukukhuluma nabantu. Uyangazi ukuthi ngibani. Ungisabi senyefile. Awuyenza isibona. Kodwa ungisulu ugcina. Uganyizo. Akekho futhi umuntu ongangitshela le ndaweni. Yimi ophethe. Sule ngibona. Ungabutha amandla akho usasa. Usazowadinga. Siyeza leso sikhathi. Ngikumbuzike kaXolani eXolani abeyigwala azuvele waphela nje emehlweni njengezenzo Hayibo indaba manje wafika mina nahleka sengaba umashayeni manje mengikhama kuhleka abantu hayi xolani besikhuluma ngale ndaba yakho yayizolo yokusivele wanyamalala nje kuhle kwezenzi uyadlala wena yabona unkosazana eGanizulu mina ngihlezi ngizwa ngendaba ngaye nale gemegeme zakho kodwa yabo izolo utheme ngena le nkankane lakhe naye akekho ngitshela vele ngabotha wena nenqotho ke lo bengeke ngime ke into nje abe kodwa ngeke ngasho ngathi yabo le ndaba yalengobela wena ayikho mhlawumbe ufile nje kwazi ba hayibo ngeke yenzeke leyo no like hayi yakanga ke lapha kona uGanizulu waze ngani ukuthi silapha hey yazi wabuza ngilo ngiyibuza ukuthi ngoba lento besiyikhuluma sisobathathu nje ikusho ukuthi uyinkinga lo Ganizulu Ngiyabonga indodakazi yami ukuthi uzongixwayisa. Yabona leso sihlalo lesi kuzoba yesakho ngiyakuthembisa. Kwayela sekuzolunga. kuzoba njalo hayi nami ake ngicela indlela yakhe ungaze kusolisa ukuhamba kwami Uhambe kahle indodakazi yami. Ngibonga ngayo yonke into ongenzele yona. Ngohlezi ngikugadile futhi ngiqaphe ngosulukhosi. ngiyabonga Uyazi mnyeni wami khonto engiphazamisa kulezi insuku ngondodana ungazi ukuthi ikhona into emphethe kabi Nkosikazi kazi ukuthi yini leyo ngoba impela kulezi insuku akasabambeki asisalithola ngisho nethuba lokuthi sikwazi ukuthi sixoxe naye kungabe uphasi phezulu lentwazana yakashezi angiyithandisisi le ntombazana ngiyabona ukuthi iyona futhi lezo mdungu umqondo hayi nkosikazi uwendi intombazana enhle kabi futhi ayiphethe kahle kabi futhi ngokubuka kwami uyena impela uzovusa lo muzi musu kuba nehaba azavuse lo muzi apende kwandonga zakhona ngoba cha eqinisweni ngibona umuzi uvuka la
Nkosikazi, ngabe khona engingakwazi yini? Hawu ayangivuma. Anguboni nje umuzi uvuma la. Ngeke ngize ngivume. Hawu ngeke. Okusho ukuthi le ntombazane uma ngabe lo mtsholo izohlala la ekhaya, mina kuzokwenzakalani ngami? Futhi mina umshado wami ngabe uyaphela. Hawu ngeke. Usebenzele kanzima kangaka. Ngeke. Kumele ngenze something. Okumele ukuthi ukwazi ukuthi ngoba ngizokulungisela umshado wakho ngokuvula indoda yakho, ngeke uze ubathole abantwana. Wena okwakho ukuthi uzonikela ngesibeletho sakho lapha esigodlweni. Makhosi ngiyavuma, kulungile. Okunye-ke indoda yakho inendodana eseGoli. Engifuna ukuthi ukwenza, ngifuna ufonele indodana yendoda yakho leseGoli, uyibize ize la. Ngifuna uma isifikile bese uyisajusa-ke leyo ndodana yakho. Makhosi ngizomqala kanjani indodana kavuma? Thatha la leli phupho linendwangu emhlophe phakathi. Uma usuqedile ukulala naye, kodwa le ndoda yakho uxolani bese usuka ngayo ngaphansi uzokukusenzela komshado wakho. Bese uyambamba wenze sure ukuthi akamithisi. Uma kwamithisa kube kukushabalala komshado wakho, angisangeni-ke lapho mina. Wakwenzeka ngifile. Ngeke ngivume. Umshado wami kusebenzele kangaka. Awusebenzele kanzima kabi. Ngeke ngivume. Ngeke ngivume ngempela. Ngiyaxolisa dadewethu ngendlela engakhuluma ngayo ngalela lami. Uthi nje okuhle ngimthandisisi. Ngiyakuzwa. Kodwa ngiyaxolisa futhi. Kodwa okuhle nje inento off ngale ngane. Yazi uma singanakile ungane izulu ugcese phethe yonke le ndawo le kweze phethe namandla amakhulu. Angeke kwenzeke lokho. Phela lo mfazi akanawo amandla ngaleyo ndlela. Thina uma singahlangana nje sakhe icebo lokuthi simsondeze eduze. Ngenze ukuthi uqinisile lapho ma. Musana ukuthatha ngiyaba nini. Musana ukuthatha ngiyaba. Izinto ofanele sizicabange la, sidla amathambo engqondo ukuze sikwazi ukumkhona uGanezulu. Kodwa ke ngifuna mina siqale ngayo ile yangane le yakashisi. Ngoba uShezi waye umngani wethu omkhulu, masingasiza yona kube nje siqedile. Awuhambe empande. Uye la ikhona lengane le. Ubuye nayo ukuze sikwazi ukuzama ukumsiza phela. Akulungile ma, ngizokwenza njalo. Eshampani.
namhlanje akwazi ngeke ngikwazi ukuthi ngilalele ekhaya namhlanje. Hawu, ngobani manje Xolani? Ingenxa lento enzeke izolo. Nami ngoba vele usanothanda lwalahlanya lwakho. Konke. Usisi wakho uyasidinga thina sobaba. Uyabona nje bekulesi simo akusona nje yabhekene naso. Udinga ukuthi mina nawe simiseke. Vele hayi ukuthi mina nawe silokho sitobozana la. Xolani, ngiyamukela ukuthi vele ngeke ngize ngifane naye. Okanye vele ngeke uzongishada nje kunesifiso kuyena. Kodwa into engicela bona Xolani. Hey. Ini? Hawu Xolani. Umntwana. Xolani, iyona into engabambelela kuyona lezo ngihlezi ngikhumbuza wena. Kanti ngafuna ukuvusa umuzwa kini. Hayi wena uhlanya ngempela wena. Balokho bethi uwanda ohlanyayo. Uwe angihamba mina. Ngizela mina ngizalisa uhlanya. Xolani ngiyacela ngicela ungisize. Inkosazana izongibulala mengakhulelwa. Bulala ngene lapho. Hawu Xolani. Xolani ngiyacela. Hayibo. Vimbukhani. Mlomo kaNkosazana uGanizulu. Ngingakusiza ngani? Ngithume nkosazane la. Ithanga ngitshela ukuthi isithembiso sakho usithembisile sekufanele usifeze. Kanjani ngoba lo mfana usabhizi lokho nentombazane kaShezi. Ukhuluma ngalo muntu osedume upopa ekhanda lakhe. Ayisekho indaba yalo muntu. Ngani? Kufanele ukuthi ngihambe manje. Ekhaya bangaze babone ukuthi angikho. Hayibo, okahle mngani. Akusena nje. Sofuna ukuhamba ngasuxoshiwe la ekhaya. Sizodla breakfast nje. Hayi khululeka mngani ngelinye ilanga. Ngikuphelezele. Hayi, ngeke mina ngenze isiqiniseko sokuthi ulalela ekhaya. Khululeka mngani asekho isidingo salokho. Okuhle. Njalo wena nje mangiphatha indaba yakini ungena entangeni. Kanti ngempela umngane onjani ongafuni ukuthi ngazi kunaloko nje wena ohlezi ufika la ekhaya. Mngani, mawukuthi phela kuyicala ukuthi mhlambe ngilo ngifika njalo la ekhaya. Somela ukuthi shuthi mina ngikhoxisa inyawo. Awu mnganami kahle bengingasho njalo mina. Bengisho nje ngoba phela ngempela mangase kube khona okwenzakalayo kuwena. Angazi ngempela siphela nje ukuphuma ngibhekephi. Hayi ke mngani. Mina sengiyahamba. Hawu mnganami. Okuhle. Hey, khona nephoyisa la. Iba. Usewinile ndomlungu manje. Ulamile ufaka ibombe egijima lo. Hawu. Hey ntombi kababa. Hey, wenzani namhlanje wazohlala eceleni kwami nje? Hawu. Kanti kuyicala mhla eceleni kwakho Xolani. Hayibo, hayi. Hayibo, hayibo. Hawu Xolani. Hayibo. Namhlanje kodwa ngifuna siyenze ngoba ngifuna kusave umshado wami. Sukuma ke Xolani. Khumula Xolani. Manyala mani le unwenza emzini kababa. Nkosi yami. Asenze phela. Kwathula akakhulumi. Manyala mani le unwenza emzini kababa.